Ada. No? Oh, okay. It was okay, man. Sanboranda, man. Sanboranda. Huh? Well. So long selling abanye kanje khehle mhlawumbe masingandlulisa le video ngoba kukhona into ebalekile engizokhuluma ngayo. Nishare njengenza Mkhulu ushaya abanye beyithole ngoba isifiso ukuthi abantu befunde bebaningi. Ishare nje mntamkhulu. Sisalinda abanye bengene. Kukhona nje into encane, ayikho ningi abantu abakhehle incane nje. Engifuna ukuyindlulisa thokozani kakhulu. Ngiyanibingelela bonke abangenayo abantu abekhehle. Ngiyabingelela. Okay, hi. Sesikhona noma sengakhuluma. Amen. Kukhona lenkinga ekhona abantu abamkhulu. Angazi ngizothi manje kadukisho uma ngabe unombuzo uzowubuza nawe mntaka Jehova uphendulele. Le ndaba yokuphupha isikole siyazi ukuthi bayichaze bathi uphupha isikole kusho ukuthi mhlambe kukhona into enje empilweni nomelo uyifunde. Mhlambe basuke bethi uphupha isikole kusho ukuthi intwaso uyabona noma ngithi ukuphumelela. So mina ngizokhuluma ngaloko ukuthinta intwaso noma ukuthinta idlozi phakathi uphupha isikole ukuthi ngabe kona kushoni ngoba nakhona amaphupha isikole awusiphuphe nje into eyodwa efanayo. Kuyahlukana Thokoza, kuyahlukana into ophuphani kakhulu. So ake ngiqale la. Kuyenzeka uphupho sesikolweni ufunda isikolo kahle sisuke sikhombisa ibanga ledlozi lakho ukuthi usukuphi nendawo. So ake ngibekise uma uphuphe isikolo uphakathi ufunda useklasini uyafunda kodwa wena ngokomzimba wakho awenzi lutho uhlele nje ekhaya mhlambe esimeni somoya awenzi lutho awuthinti lutho mhlambe nje usaya relax usale nidlozi lakho mhlambe liconnect nawe lekubonise. So kodwa still uphupha ngazo sesikoleni mhlala ufunda. Lokho kuyaye kusho ukuthi ngempela kumele ngabe sekukhona izinto oyifundayo ngokwedlozi. Kumele ngabe sekukhona lapho khona ngendlela yakho kamoya. Qaphela lokho kuqala. Okwesibili uma ngabe uzoyiphupha late esikolweni. Yabona? Uyiphupha ngathi uyagijima late. Sekulate isikole sesingenile. Lokho futhi nakhona kukhomba ukuthi endleleni yakho kamoya usu late. Kukhona lapha kumele ngabe usukhona ngokwesigaba sakho noma kukhona izinto kumele ngabe usuyifunda noma kumele ngabe usuyazazi kodwa wena mhlawumbe uhudula inyawo usu late. Ngiyathemba ukuthi ngiseza kahle akekho umuntu engimshiyayo. So uma ngabe uphupha isikole uma uphupha esikoleni kodwa engathi ufailile kukhona lapho ungahambi kahle khona endleleni yakho kamoya. Shuthi mhlambe kulowo process osuku kuyo uma ngabe uhamba indlela kamoya awuyihamba ngendlela kodwa uma ngabe ungenza ukuthi uhlele ekhaya shuthi awuhambe vele nje ufailile like uyabona mawuze esikoleni mawufailile phela uyaphinda ibanga yabona. So wena uma uzoyiphupha ngazi ukuthi ufailile esikoleni shuthi awuhambe ngale ndlela emele ngabe uhamba ngayo kwesinye isikhathi. Angisho lokho ukuthi thatha ama-blame bese ublame ubani cha. Buka leso simo leso. Bese kuba khona ukuthi mhlambe uphupha ugraduate. Yabo sesikoleni kodwa ngazi ukuthi noma uphupha ake ngithi uphupha ngazi ukuthi uphasile. Kukhona isigaba ebekade ukuso mhlambe sikamoya obusenza. Kusho leso sigaba usihambe kahle yonke into. Ingakho hlala sithi kubantu amadlozi ayakhuluma. Lalelana amaphupho entatini ayakhuluma amadlozi. Wena kungenzeka uyiphupha uphasile esikoleni ngokuthole kahle. Kodwa ngokwenyama ufila ngazi ukuthi akhambi kahle.
izinto zikamoya angeke uyibone ngeso lenyama. Okukamoya ukubona ngokomoya. Ungahamba kahle indlela yakho kamoya kodwa ngokwenyama bese ufile ngazuthi ustakile noma ngazuthi uyasokola uyahlupheka, but ngokomoya usuku uhamba kahle. So lesikole uma uzosiphupa uphasile okusho ukuthi kuhamba kahle. Uma uyiphupha ugraduate okusho ukuthi kukhona isigaba obekade undlula kuso kodwa leso sigaba futhi usindlule kahle ngoba uyagraduate, okusho ukuthi usihambe kahle, uyabona. So lento bantu abamkhulu kumele siqaphele kakhulu ngoba yiwona ama signs esiwathumela ogogo omkhulu, yiwona ama signs esiwathumela idlozi, ithongo eliphila ukuthi siswele isikhanyisela indlela ukuthi manje hamba kanjani. Umuntu mayethi abantu bakho bayakhuluma basuke bekhuluma ngalendlela, akukona ukuthi bakhuluma njengamele balalele kwesinye isikhathi. Uma ethi umuntu hayi mina ngizokusa emanzini ngiyogeza kuphela, then emva kwalokho uzobese wena uqhubeka uyelalela yona ukuthi bathini abantu, usuke ekhuluma ngamaphupho ukuthi amaphupho akhathini, indlela yokuthi uyahamba leyo ndlela. Thokoza uphilile Ndlovu uthi uphupha uyoqala high school. Uyoqala high school gogo ukushintsha noma ngithi kwezigaba. Isigaba yini, it's a phase. Ukushintsha kwama phase akho emoyeni. Siyazi la emoyeni awuthi uqala nje ukulandela umoya usugobela, awukakafiki. Awuthi uma uye esikoleni bese uqala mhlambe usiyofunda grade 11. No. Uthi uma uqala crash uye ka grade R yeah, bese uya ka grade 1. Yabona? So ukushintsha kusho ukuthi kukhona iphase ishintsha esimeni sakho somoya, ukukhula lokho sokukhuliswa esimeni samoya ubeka kwelinye izinga. Kusho ukuthi kukhona izinto ezintsha manje sekumele uyifunde emoyeni ngoba lezi ezindala obekade uyifunda usuyazazi. So lesi simo kumele siqaphele kakhulu gogo, ukuphupha kahle kakhulu lokho kuhle ungangabazi. Isifiso sami kule video bantu abamkhulu ihambe yofika nakwabanye abantu ngoba yeah baningi abaxekayo uphuka isikole. Yabona gogo, ukuboleka akusinto enhle gogo. Bonga indumiso mabaso. Futhi ugogo uphupha uboleka umniza upartner wakho incwadi bese usaluboleka. Awushuthi kahle kahle gogo sekukhona ukuthi la emoyeni wena uma wenza into zakho ubuka omunye umuntu noma wenza ngendlela yomunye umuntu, awenzi ngendlela yakho. Yabona? Akhambe kahle lapho gogo, futhi kumele uqale ufocus kuwe ukuthi wena kumele uhambe kanjani. Thokoza mkhulu uphupho ungena nezimvu esikoleni kushona. Iyashiyana iphupho gogo, uma ungalishi iphupho liphelele ngoba sazi izimvu zisho ukuthini lelo phupho lelo. Iphupha kamakhelwane. Nkosi yami sikhuluma ngesikole, ngicela mawubuza iphupho lakho libuze elithinta isikole nothi enye into eseceleni ngoba namhlanje itopic yethu ifocusela ithindi khona isikole nje, umuntu abahlushwa isikole. Ngicela amaphupho athinta isikole nganze khehle. Ngoba manje mase sikhuluma ngamanye amaphupho sesiyaphuma. Thokoza bathabile Mdinisa. Uthokoza mkhulu, what does it mean? Ukuphupha sesikolweni kodwa bathi must go upstairs. Ubokwazi gogo nanto emele ngisho, uyifu ukugibela istairs uyaphezulu ukuphakanyiswa lokho. Kusho ukuthi kahle gogo njoba kule ndlela yakho kamoya uyafuna ukuthi uya ngokuphakanyiswa. Uyabona ukuphakanyiswa ubuhlakani bukamoya, iwisdom kamoya, uyaphakanyiswa ukuthi phakamela phezulu ukwazi ukuthi ufinyelela lapho esifuna ukuthi ufinyelele khona thina njengana abantu abadala. Lephupho lakho uba nostankanyezi kahle ndoba uthi uyangena esikoleni ingane igoqele ziyabhala, kumele ngabe ubhalana uguqiswa lokho. Angeke ngisho nje uguqiswe edlozini like ukuthwasiswa. Uma uguqa nje ubahamba ufica ku office futhi kahle kukhona isimo sentwala somela ngabe usiqalile. Yabo ngokwesikole manje lokuguqa uma usekuthwaseni abanye abantu basuke bathi uguqile ngoba usuke uzilile into yenzayo. So kuyasho lokho mntakandleziyo, awukusibhekisise emntane ekhehla. Nkosi yami ngicela amaphupho athinta isikole ngane zekhehla. Thokoza uRachel
Blake uthi mawuphupha ujikise esangweni lasevarsity okusho ukuthi kahle kahle ake ngibeke kanje kukhona abantu ngokomqondo abayijethi sebekwelinye izinga likamoya bengakafiki lelo zinga so leli dlozi likubuyisele emuva hamba ofunda awukakafiki ezingeni lokuthi ube lapha evarsity ngoba umuntu osevarsity usuke sowumuntu oseyogogoda wemfundo yakhe uthi eqhubekele phambili so awukubuyele nawe emuva edlozini lakho uzoqala uthi ubele uqala uyofunda kuqala ngaphambi kokuba uyofika kule varsity ofika kuyo mntana ekhehle. Bantu abamkhulu abanye ingane zekhehla sengizobaphendula kuma comments bengithi nje ngifuna ukuhlala lesikhathi esincane bese ngisiyabonisana bantu abamkhulu bengifuna ukudlulisa lokho zazi ukuthi mawuphupha isikole siphupha simo sini mawuphupha ungazi ukuthi late indlini yakho kwamoyo late mawuphupha uphasile shuthi uzahamba kahle mawuphupha ungaphasanga khona lapho wona khona so mawuphupha eli shuthi kahle kahle wena usheshe uhamba idlozi phambili uyabona so asibhekeni lezi zinto abantu abamkhulu ngiyabonga kakhulu ngishaya isandla phe kwesini ngiye ngasho ngiyaphinda isifiso sami kule video ifundisa abantu abaningi ngane zekhehla ngisacela ukuthi niyindlulise ngamandla bezokwazi ukuthi befunde abantu abamkhulu okuhloka umhlophekini amen.